Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Esigcine esesitholakele isidumbu okusolala uJesu umfanyana obelahlekile uNhlosenhle Lwandile Mthembu beneminyaka emibili eNgwelezane eBomvini oduke ngesonto eledlule. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video. Mangoqala isijonele elikhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Kubiya ukuthi isidumbu sitholwe namuhla ekseni ngubaba wayo lengane ebidukile ngeviki eliphelile bese kuphela isikhathi eside kuphume umkhankaso wokufuna kanti ke abazali balengane bebelokhu bethola nezingcingo zokusatshiswa kwabantu abangazi ukuthi ingane ikhona kodwa uma kulokhu ukukhulunywa bengahle beyibulala. Ubaba lengane kube ukuthi ke uzoyiphunga elixakile esitamkokweni esingemumva kwendlu yangasese kule ndawo abaqashe kuyona kwabeke sekubizwa amaphoyisa. Izimpahla zomfanyana wanyamalala ezigqokile kuthiwa ke kubona akale ngazo kwabeke sekuqala khona umkhankaso yize noma kuthiwa isidumbu sitholakale esesiqala ukonakala. Indaba ke lezi ezibhlungu endlela emangalisayo abantu abaningi basale beshaqekile ngazo lezi ndaba. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo sithi tutu kubazali bengane kanye nomndeni. Mina ke ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina njengentatheli kaYouTube sengiphuma kanje awungibambeke evidweni elandelayo.